Bheka Nantsongo Yash. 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 Lulandisana zethu iyashaletha lapha emahlobo. Iyashaletha lapha ezandleni zakho. Iyashaletha lapha enyaweni zakho. Iyash. Manje manje uyaphuma la kuyi. Khuluma nawe. Uyaphuma la kuyi. Awuphuma. Uyambulala noma uthatha imali yakho noma uyamhluphekisa. Ngiyamhlukumeza nje. Uyamhlukumeza nje. Ubani la kuyi umamqani noma uhantu wakho noma ubani wena? Ngumuntu ngafaka umuntu. Wafaka umuntu wakubo kwakhe. Umuntu. Yebo. Bathi uzomenzani? Ongasekho. Ngifuna ukumdestroya nje ahlupheke one way. Ufuna ukumdestroya nje ahlupheke? Yes. Bakulande kwapha amathuna. Kuze kuphele nempilo yakhe. Bakulande kwapha amathuna kuphi la bakuthathe khona? Akizwa ke. Bakuthathe kwapha amathuna. Bangithathe emathuneni akubo. Yiphi indawo? eMelmont. Bakuthathe eMelmont. Lapho wazalwa khona, wakhulela khona. Ya, bathi uzomenzani ke umuntu wakho? Sengimhlukumezile kakhulu. Uyindoda wena noma umuntu wesifazane? Uyindoda mina. Uyindoda wena? Yebo. Uyindoda wena? Yebo. Uyindoda wena? Yena ngiyindoda. Ungwena lohlezi wena? Kuyena? Yamsafarisha yonke ilife yakhe. Uyamsafarisha yonke? Sengiqedile futhi ngaye. Usuqedile ngaye? Yebo. Bheka-ke namhlanje wena ngithi phuma la kuye. Ngithi phuma la kuye. Ngithi phuma kuye. Angizwa ubani wena. Wena uyayazi indlela ebuyele emathuneni eMelmont? Ubani wena. Ngithi uyayazi indlela ebuyele emathuneni aseMelmont? Ubani wena. Uyayazi indlela ebuyele emathuneni aseMelmont? Hayi. Uyayazi indlela? Ngihamba naye indlela yakhe yonke. Uhamba naye indlela yakhe yonke? Yebo. Mingaki iminyaka uhamba naye? Hayi ngiyathanda nje ngoba kuthiwa ngihlale naye. Ubathi uhlale naye? Qede ngempilo yakhe. Amadoda laba athola kuwenzani ngawo? Amadoda angitholaphi? Hayi. Wenzani ngama-relationship akho? Ngifuna ukumhliphizela nje ama-relationship akhe. Uyawahliphisa? Ushadile ngimhliphizele kwami. Uzawona lo. Hambe hlala ngihamba uma lo. Umhamba uma lo? Tshele ngibekiwe kuyena. Ubekiwe wena? Yes. Wabekwa ubani kahle kuye? Ngabekwa ubhuti wakhe amlamanye. Yebo. Ngoba ngangifuna uqeda ngayo nje. Ngisho umndeni wakhe awufuni, ngisho iy'ngane zakhe, ngisho benayo yonke, kodwa namhlanje akanalutho. Sewuyabona ukhiya ukusisa lo mntwana ukuthi ukwenze njani? One thing, ukukhishwa kwalo muntu ofile. Uyayibona ukuthi ukhiya ukuphi? Ukhiya ukusiza lo ukhipha ini? Umuntu onjani? Ofile. Into zakhe isiqhathi ziyovuleka. Impilo yakhe yoqala phansi. But lento ibambezele for 15 years. Awuthi amen. Akusho lutho. As long as le muntu ofile abamlandi emathuneni, ulanda ubhuti wakhe emathuneni aseMelmont. Awumfaka lento ehliphise konke. Impilo yakhe yoqala phansi qhakaze futhi. Now, ingilosi yakhe unayo ingilosi. Mara ngeke isebenze. Iqindezele lo muntu ofile. Ulanzana sensikiphe lo muntu ofile. Namhlanje uyashala phakule. Bheka lo muntu ofile ukuthi uphuma njani. Uyoscreama, anyakaza, ajump, uyophuma, uyovibrate. Nakho kuyasha. Nakho kuyasha. Nakho kuyasha. Lo muntu ofile olandwa emathuneni aseMelmont. Ngiyamthemba phezulu lo mama. Nakho kuyasha lo muntu. Ekhaya likaJesu waseNazaretha. Nakho kuyasha lo muntu. Nakho kuyasha lo muntu. Lulalisana senu. Everybody shout fire. Hey power. Everybody say fire. Bebeza kakhulu, bebeza kakhulu, bebeza kakhulu. Bebeza kakhulu. Everybody shout fire. Everybody shout fire. Everybody shout fire. Ega lo muntu ngiyamkhipha. Come on. Ushede how many years? Ushede how many years? Over 25 years. Ushede mlozi? Bega ngakhipa. Bega ngakhipa. Shasha. Uyaphuma lo behla. Wenzani? Bebeza. Yaphuma. Hayi.
ngiphendela kulofa. Hayi phindela kuye uyohlupha yena. ngiyafaka. Sengihambile. Shela uhlezi sakhe. Singalele sakhe, shela uJesu sakhe.